Injabulo ibhalwe emehlweni ngenkathi ingane encane ibona uKhuzani. Akugcinanga lapho, ube seyibuza imibuzo embalwa efuna ukubona ukuthi ingane imazi ngempela yamphendula kahle. Into emjabulisile lo mculo ukuthi nezingane ezincane ezingolunye uhlanga ziyamazi. Ngibona. Sabili. Njani? Sabili. Yeah. Kukhuzani? Yeah, nguKhuzani. Elasanze ngibona Khuzani. Angizwa? Ngithi last time ngiyakubona. Oh, it's the first time. Yeah. Ubani wena? Lakhe. Wakuphi? Wapha. Ikathe orange. Oh. Okay, usuka kuphi ekhaya? Ngisuka eNgcobo. Eastern Cape. Yeah. Oh, uyamazi uKhuzani? Yeah. Umbone kuphi? TV. Kuphi ku-TV? SABC1. Yiphi uhlelo lakho igama lakho? SABC1. SABC1 nini? Ngosawe. Ngesunday ne? Yeah. Oh, uyandazi ngibona khona. Yeah. Oh, ndiyabulela ke. Siyeva? Sawa. Enkosi. Wena ungubani? Uphuma kuphi? Ucantana. Phuma esikoleni? Oh, ekhaya kuseCentane. ECentane kuphi? Kuphi neCentane? eGauteng. Oh, okay ne. Ngiyabonga ne. Ngizawuposta ivideo yenu ke kuneso. Yeah. Yeah. Nikhonze ekhaya ne. Uthi ukhonzile uKhuzani. Yeah. Niqhubeke ningibukele Sunday kwiKhuzani bo